Sanibonani nonke, siyanibingelela. Siyajabula ukuhlangana nani futhi sikwazi ukuphinde sikhulume sidinge into kabazo. Udaba engifisa sikhulume ngalo. Kunensizwa abade uphakela umthakathi. Ayenzeke ivideo. Mayenza ke ivideo ke ya decide ukuthi ke izokhuluma ngensizwa etrendayo kulamalanga. Insizwa edla umzila ngenkani. Edla iapula. Gomez. Ukhuzani Mpungose idlamlenze. Sekuyinto ejwayelekile nokho leyo ukuthi kube kwamasigcozi ukhuzane nobani hayi khulumela nje akuthandayo ayisho lokho afuna ukusho nje asemsigama la khuzane ikakhulukazi abantu abafuna ukwenza icontent ukuzishesha afike lapha afuna ukufika khona usheshe kasemse kokhuzane ngoba uyazi ukuthi angeke kuhlale i-page lakho or i-account yakho umuntu ithule nje izonyakaza fast ngoba kuhlale kunabantu abalindele phela ukuthi baya hotspot egameni elikakhuzane ukuthi hayi sizonizondisa ukhuzane sizoninyanyisa yena ukhuzane therefore lapha enikhuluma kabi khona ukhuzane sizoba khona ihleli khona nje leyo support imahala nje futhi kuyaziwa ukuthi obani ke abanikezana ngayo ukuphendula nje kabanzi lensizwa okuthopa lomthakathi akukho lapha edibana khona nokhuzana akukho lapha ehlanganisa khona nokhuzana ukhuzana akayidingi iziyalo zikaphakela umthakathi lezo ziyalo lezo uphala umthakathi akazi apply kuyena hlezi izomsiza maybe khona abantu abathize akuzomela ayokhuluma nabo angaxolelani yoba desho nje kumele azi apply kuyena lezo zinto akhuluma ngazo if ebona ukuthi into right leyo akukho lapho ukhuzana wrong khona ukuphila nabantu aphila nabo alright kakhulu ukhuzana akaqhubeka aphila nabantu aphila nabo akaqhubeke azwane nabo if lokho kukhanda kubuntu ukuphila nabo bantu labo ku right sifuna lokho phela ukuthi kube nobumbano ayikho lento ukuthi ungazwani nobani bahlale nebhadi nje lokutshelwa nje izinto ukhuzana ukuthi enzeni wonke umuntu oqala ukukhuluma nje umuntu osenolwazi lokuthi ukhuzana kumele enzeni lolu lwazi olungaka abantu abahlale benalo pho yini lungabasizi bona bengali apply empilweni zabo because uyababona ukuthi bayazi ukuthi kumele kwenziweni kodwa inkinga yabo bazotshela umuntu wrong ukhuzana akanidingi ukuthi nimchazele unabantu aphila nabo kuneteam asizana nayo asistayo ezintweni ezithize uma kumele asizakala uyazi ukuthi kumele aphile nobani uyazi ukuthi ongafuni ukuphila naye akafuni if esesebenzile nomuntu kwadlula lapho sekuphelile angeke usebenze nabantu ngenkani ukuthi nazo uqhubeka usebenze nabo ukuthi ayokhuluma nomunye umuntu ngoba kwenze njani ekuphi lapha amosheka khona ukhuzana ngokuthi sewaye ukusebenza nobani impilo yakhe nje lokhu iqhubeka kusakhulunywa ngaye uyatrenda album yakhe album of the year imnandi ishaya zonke nalezi engakaphumi ishayile futhi so uzothini so ophakela umthakathi as understand irole yabo abayidlalayo kahle kahle ukuthi bayini or bafuna ukuba yini or abasafuna indaba yenduku nento zobukhansela le kwanongoma abasafuni sebefuna ukuba ama content creators ngaba bafuna ukwenza acting ku TV asisenayo ishow bafuna ukufundisa abafana induku ne discipline asisa understand ukuthi bawela kuphi bafuna ngabe kuba abalandeli bamaculo bamaskandi akasacacisa ukuthi uyini kodwa ngisola ukuthi ufuna ukuba i-content creator kodwa manje ubeshoda ngendlela yokungenisa indlela ezosheshinakeka wathola ukuthi awukhuzane kulula nongibani kuyazenzela right ke inkinga ayikho ke lapha phakela umthakathi ehlisa umoya ke khehla ehlisa nje umoya ukhuzane uright akayidingi iyalo zakho akaze ayidingi lezo zona bokuqeda nje kuyiveza ayinamsebenzi nje ungazi apply kuwena mkhulu or kubantu abakini obazithi bayayidinga amsho nehlobo eziningi obonayo ukuthi ziningi inkinga awuzama ukuthi ukhoche zona uzana ukuthi kabi ngempilo se achieve izinto eziningi kabi
kwalowo mculi lo omthanda ngokumfihla angeke aze achieve, se-achieve more than you can imagine. So ayikho-ke ifomula kuKhuzani okuzomela ayishintshe. Labantu aphila nabo uKhuzani ba-right, abantu asebenza nabo ba-right, konke akwenza uKhuzani ku-right, akumshodisa indawo, kumbeka ebalazweni, udumile, uhamba amazwe, uyahlabana nangani ngemicimbi, akukho lapho kungenzeki khona. Pho manje-ke nina niyomzonda kuze kube nini, niyohlala nilokoza iy'nhliziyo ilobize kuze kube nini. Kube ngiyinina mina ngabe sengapholisa inhliziyo, ngaxolisa nje inhliziyo ukuthi no, lesizwe kaMpungose ngeke sayenza lutho noma singayikhuluma kanjani angeke senze lutho. Ingenhla yabehlula abanye abafana bakweminye imizi uma kuzwa kwaMaskandi, noma bengayihlanganyela beyihlayele ku-Facebook, ku-TikTok, iphuma lensizwa kaMpungose kuyiyo ihamba yodwa ingasalandelwa muntu. So umuntu onjengaloyo ngizomenzani? Mina bengiyagive up mina, ngabe sengayeka nanokukhuluma ngoKhuzani if ngiyamzonda, ngabe sengayeka cause akushintshi lutho, selokhu afika uyakhuphuka unyaka nonyaka, uyakhuphuka, igama lakhe nje hleli semlonyeni wabantu alipheli. Kunitshelani lokho ukuthi abantu bespend isikhathi esiningi bekhuluma ngoKhuzani? Kunitshelani lokho? I-trend isemandaba yilokho okumele nikwazi. Nobani na ofisa ukukhuluma ngoKhuzani, lokho ngeke kumehlise uKhuzani, angeke kumbeke phansi. uKhuzani uzoqhubeka bekulezinga lilona. Kulonyaka ngoba ekhiphe i-album, angazi nisenkingeni, nisazoza ngoKhuzani kulonyaka kuphele nangonyaka ozayo kuze kuyophuma enye i-album. Angazi ukuthi nizocika kanjani, nizokwenza i-content engakanani ngoba isazoniqina le-album, isazoniqina ngesikhathi eside. Shuthi nize niphehleza ama-TV namafoni wenu phela ngoba kusazokhulunywa ngayo isikhathi eside. Asithandi thina mhlawumbe ukuthi masibona into enhle yenziwa umuntu ocula uMaskandi bese silokhu thina sifuna ukuzofaka unyawo. Uma ukuthi umuntu asimthandi thina nabanye mhlawumbe siyayithulela, singakhomenti, siyithulele. Abamthandayo lo muntu loyo bekhulume ngaye, becommente ngaye, akunankinga. Pho yini nihlulwa yini makuza kuKhuzani? Yini lena engake nishisayo ngaye? Nishiswa yini ngoba nizona inkukhu? Anizona ikhukhukazi, nishiswa amaqanda. Bafowethu sekuyisikhathi ukuthi uKhuzani kumele imxede manje, akaphile kahle, azenzele into yakhe. Uthenga i-truck, seningokhoji, seninama-truck, seniphethe ama-truck, seniyazi i-truck lithengwa kanjani. Wenze interview yoKhuzini yini kuqala, uzenzela lokhu senila. Xolisana nje imoya, ngeke nimenze lutho, akukho kuzoshintsha. uKhuzani ungenhla, usazobaxosha lamaqhaweni niwathandayo njengoba ewaxoshile nje kulonyaka isikhathi eside nje futhi, and awabonakala angalikhana ukuthi akuphi, akuxoxwa nangawo. So vele nipholise nje inhliziyo. uKhuzani usazoba khona kulo mculo, usazowina nje futhi uzophumelela, usazohamba amazwe, usazokwenza okukhulu. Uma ukuthi niyamzonda ke, hayi sengenza iplani ke yalokho ke, either niyawuyeka uMaskandi or niyakwala ama-genre ngoba usazobusa la. Phumani kuKhuzani, nini ninenkinga naye, phumani kuye. Nawe phela umthakathi, phuma kuKhuzani baba, hayi phuma nje impela. Abantu abamlandelayo uKhuzani ba-right ngendlela impilo kaKhuzani ihamba ngayo. Wena lokhu usukusho nje akunasidingo. Ngibonga ithuba.